Give it up for way. Angithi nemazi wena kuyashuta. Mara nemazi wena. The only way ukumbona ukuthi bangiphi imali. Wenka babaye. Kuno kwenk. Kuno wenk wasendofaya. Sharizo. Uwenk wasendofaya. Check this out. Uwenk wasendofaya. Abantu bazofuna ukucaba ubani uwenk. Yangisale phezulu 26 from that month. 26,000. Yeah. Landa T. Alanda nina. Okay, tisho ukuthi thina uzizele ngayo because of the rank you. Sure. No, dog. No. That's your something is sfunukwazi. Yeah. I would say sfunukwazi the reason abantu basabi qiniso. That's the reason customers are mad. Oh, waiting, monkey photography. It's not just I count is one thing, it's not just a man knows abantu. No, we are gone. Okay, now abanye bathi kuyasiwa. Awuploma nayo, okay lahlale phezulu kwakho yamfa. Uzikasta. Icustomer lishaye itongo, lishaye short mfethu, libekela manje uyabona ukuthi yangisa. Yeah. So kuphuma kuye ukuthi uzonipha imali or angeke aniphe imali or whatever. Yeah. Uzonifeature or whatever. Yangisa. Everybody want to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know. Go back to Aga, the man. Go back to Aga. English go back to Aga, the man. Go back to Aga. English go back to Aga, the man. English go back to Aga. What's good, YouTube, man? This is your boy Photographifcationalism. Look, I'm back again with another. So, yeah, in today's video, I got my special guest, Young Tol. So, okay, Samazi, Magasmaz, Young Tol. Give it up for way. YouTube ka Petro TV ninjani. Simnamisha. Alright. Yeah. Kabeyam. Welcome, Jayam. Ngifikile To voice session. Yeah. Yeah. Uthi khambani, Before K, starting izinto ezikahle, introduce kahle ebantwini and stuff, yeah. Oh, ayisho ukuthi ke bafethi igama lami. Ngowenk, ne? Alikho elinye elidlula lelo ngowenk. Ohlala izola nasedlele basically. Yeah man, ngiyashuta bafethi. Yeah. Yeah, that's all dog. Content creator. Okay, that's all. So, dog. okay. So yeah, shoot. Ngiyashuta. Then YouTube. Ufuna ngizibale zonke? yeah. Ngiyashuta. YouTube. Gambling, which is Betway. Okay. Forex trading. Then yeah, only go private. Okay. Wafake ID. Only go private. Yeah. For no mangaqava grand wafake ID le Baraklava. The mask thing. Yeah. Ukuthi manje azi angithandi ukuzibonakalisa ebantwini yabo. Why? A reason ukuthi why. Hayi long story. Mara thing is cut short. Yeah, cut short. Increase ama sales basically. Kanjani? Angithi nemazi wena kuyashuta. Yeah. Mara nemazi wena. So ukuze abantu abafuna ukungazi bazokwazi ukungibona. The only way ukungibona Yeah. ukuthi bangiphi imali, which is photo shoot. Yeah. So that's the only way ukuthi bangibona. So that's why ngihlezi ngizivalile ukuthi abantu bawandara ukuthi ubani owenk. So uthi siyombona, some people bazosho ukuthi siyombona and uzongibona ngemali. That's for sure. Okay. So like sisiqale kahle ke
How do you feel like? Jaya, I mean, kid, yabona sekunabo wenka ababhayi. Kuno Crank. Kuno Wank wasendofai. Shout out guys. Yeah, kunawe futhi. Ngithola. So feel kanjani ngayo yonke le competition and whatsoever? Ngifila kanjani? Angifila grand, ngiyacava njalo. You know why? Why? Cause ngiyacavisa ukuthi like lento engiyenzayo khona. Lento engiyenzayo asi papa special, asi joke, asi into. Cause ngisaqala sobuya lapho ngisaqala bekungathi joke, ngithola. Yeah. Mara ukubona abanye abantu sebafollowisha i-steps zami, ngithola. Kungenza ukuthi manje ngibone ukuthi kahle ngiyenzile lento le engithi ngiyayenza. Kodwa ke same time cause awukazi wangibona ngicomplain ukuthi kunokhwenke. Kunowenke wasendofaya kunabanye cause baningi more than 20 engibaziyo. Oh, okay. Ngiyangithola angicomplain engindlela increase my sales also. Oh, no, yes. Azi kanjani? Hey, I got lose. Izwa uwenke wasendofaya. Check this out. Okay. Uwenke wasendofaya. Abantu bazofuna ukucava ubani uwenke. Hey, So bazovaya bayobuza or bazobona uwenke wasendofaya trend ukhwenka trend. Then bazobuza inhle kwenzakalani. Bayobheka iprofile yami yakawenke. Uyangithola? Okay. Ababheka iprofile yami bayabona umsebenzi wami. They book ama photoshoot yangena imali. So okay, yeah. Just call my photo shoot ne. Okay, how did you start? Like, what came into mind? Like, we took team shoot band because of Pella, mind you, ne, ushange your phone. How did like what is a good conduct and think I look shoot abantu ngemali and yeah. Nah, dog being funa ukushootha vele neyabantu. Ngicale kahle 2020 bengumatric basically. So usiswami kasha grade 4 ne. Esithingiyeke le thingiyeke. So thingicala 2021 banka 10k kids. Bathi thenga i-camera, right? So I was like, okay, ngizobuy i-camera. Mara nga-relax ne. Ngathi thingibheke ukuthi between i-camera ne-iPhone yiphi abantu abayithanda kakhulu. Yangithola. Then nga-observe, nga-scout, ngayenza to find out ukuthi ki-iPhone. Yangithola. So ngamane ngabhaya i-iPhone ngathi okay, manje since seyikhona le phone and abantu akekho umuntu oshutha ngefone ngizoyiqala kanjani into le nama bangazi because angeke ngiqamba amanga ngithi bangazi before kushoot ne. So I was like okay fede singisafunda khona isigela ukuthi Khetis sasekhona Khetis Nkonzo bephethe store too much store besazi ukuthi uma uphethe Khetis like uzwaziwa basically. So into engayenza ukuthi ngenzeni ngisondeze ngabantwana abase Khetis. Yangithola. Ngizama ukutrenda ngabo if you understand. Yeah. If ungacheck iprofile yami ile yokuqala inethombe zami ngisho ukuthi abantwana base Khetis each and every profile picture abogela abachange. So ukuthi bekuthi nje kungaziwe. Yangithola. And vele yasebenza iplan yami boom. I trend every day ngiyatrend ukuthi khona lo mfana lo oshuthisa abantu ushutha nabogela ushintsha abogele kanje ubani lo mfana lo uwenke. And so cause igama lika ngidala likhona phela igama la wenki lona liphuma va ngoba igama lakho lama phela mina ngiyalazi. Yeah, uyalazi vala lapho nkabi. Igama lika wenki ne liphuma esigela ngizenzele lona. 2017 grade 9. Yazi masasebancane bekhona lento yokuthi sibhala amagama bese siwayisa from the back. Yangithola? Yeah. Like sithi ubhala Tukulo. And then it's uqale emuva O L O njengenelia. Yeah, njengenelia. Yangithola?
So ngathatha okay ngabhala amagama ngathatha new check new yeah new yeah mamqala emuva uthi wank nje yeah new yeah why did like, you take new yeah nah bewamabhala amagama obviously ngisaseyintwana ngibhala amagama amaningi yeah ngibheke ezwenza sense so ela yenza sense bekunyu okay ngathi ngiyafunda like WENK wank ngithola lapha ngazi liminani mina ngazi liminani kamera ngithola lokho sengichizile 2020 ukuthi hey wank sanhlobe hey wank no go morning today ndoda hey yabuza thina thi wank basically hey PlayStation 5 yes so like manje wazama change hayi bengingichange because bengilithanda ngithola ngilithanda so yeah then okay asibuyele lapho ke ushuta abantwana basekhethisi basekhethisi dog yeah ngashutha bona matrenda bengakwazi thinka abantu ama credits abo bengakwazi edit to be honest ngafundisa uMondelez Simango nabantwana bakubo ibo bangifundisa edit kodwa ngathatha improvement ke nga-improve obvious ma uya day by day uzo-improve ushaye into yakho so ayichintsha lapho nalapho kodwa edit kahle asiyami yeah kaMondelez Simango shout out Mondelez Simango yeah so yeah dog mangibashutha ngatrenda egcinwa ibizwa ngokuthi iPhone SSO2 the iPhone XR ayibingasile manje ushuta ngiyaphone XR yeah it's 10R yeah cuz you bekuyi 10k so you bengikwazi afford that time ngashutha abantu ke dog ngabashutha ngatrenda angabhadalisi muntu yazo so ngabona ukuthi no man ngiyatrenda kodwa ayikayi ndawo lento angikrede lapho bafisa fakana ukrede ngicela ayaqala credit wank everywhere manje ke wonke umuntu sikafuna ukwazi inhlebo ubani credit wank athi good shot ke manje singihamba ibomamfulu everywhere around Soweto ngithi afile manje ngiyaqala ngiyacharge first customer 20 rand ngiyamtutsa ukuthi uzobhadala la angakhiphi price list ngiyatutsa nje awu nhlanhlale wabhadala next day 50 rand same time 50 rand aqala kanjalo kodwa ke bengakadumi kakhulu yangizwa angimkhohliwe igama lakhe khona le ntombazane yangiphe i-filter yaku Lightroom Lightroom ke la yaphumisa ukugcina ayishaya yangisale phezulu nganyusa ama price ngathi 60 rand that year mfana ngashaya imali 2021 ngashaya imali ukudlulela nkabi yami ngashaya imali so Lightroom kodwa ngingayithombe ne yeah how much was the maximum like imali wabona ukuthi yeah le ngithole ithombe phela kanjani phela kumele ubale ukuthi angithi phela ukhumbule ngisebenza weekly ngisebenza ngama weekend in a month yeah alright imante busy kakhulu September no November September because ama church and so ama gig ama church abhadala kwangempela 2.5 bese November and December imishado excuse me sir yabo yeah so ama church ngaleyo month le September 2022 ufuna imali ngayenza yeah for ukushuta ngeke asibala ama YouTube and stuff surely 26 from that month 26,000 yeah 26,000 was September 2022 yeah bese ngo November 2022 also yeah ngokushuta kuphela yeah la shoot nje because amachichi like benginamachichi every week for 4 weeks yeah chichi and ngelele 25 ngathola uchichi nomshado yaza so lapho bekuyi 10k nje yodwa yaza yeah I feel ngiyabuza so yeah kanjani 26,000 ngabona ka ukuthi I'm there now so and then the idea ye YouTube
Where did it come from? Nah, the YouTube thing, dog. Bengekho serious YouTube, dog. YouTube since nginayo okay, ukhulumiqiniso YouTube. Now the thing is, no. Yeah. Ukhulumiqiniso, no. Yeah. Bekumele ngibe YouTuber before ngiba photographer. Basically. Because the first thing engayenza ekuthenga iphone ngavula YouTube channel besiplanile mina abangani bami which is ukhaya uJosta uSkhulu besiwayi4 sizibiza ngama-10 boys yazi so besifuna ukushaya YouTube kahle kahle so besingayazi YouTube isibhana kanjani so samane sa give up asimthaka because cycle receipt share content sayenza mistake sashutha kanje straight yeah so masisi bheka isithi amasimba lento samane sa give up from there yaba khona ke YouTube tra until ngishutha umhlonyane futhi yeah kabonolo which is 2022 March uploada kuqala ke uploading video kuqala ngashani Squid Games 2021 same thing ngashootha straight landscape so ngamane nga give up from there mara 2022 ngabuya ngathi no man athi ngiposte le video le yamatshitshi yazi ku YouTube cause beyindi bengiposte anyway beyindi ngamane ngayiposta la to find out yashaya boma 46,000 views first video. I'm like, hey, that's the video. Yeah, but we first video. Yeah, my chichi. Yeah. So my chichi, our they have actually it was. Yeah, Pumada. Okay. Yeah. But so yeah, ngabona ngathi okay. Think mfethu. Ngalanda ukhwethe no hope. No hope, yeah. No hope, yeah. The second video ukhwethe no hope. Yeah, okay. Couple, yeah. I share 26k views, fade. That's okay, dog. So yeah, sebenza kahle. Yeah, share. Yeah, kalu. So like that. Ngathi hayi. Ay kukahle mosla ngathi sihleli. Ngadvise uyonela ngubu. Shout out again mafethu. Because bangisizile abantu angifuni ukuthi manje kube ngathi. Shout out yonela dog. One love. Now uvula YouTube so support. Anyways dog, yeah, angitshela ukuthi ngenzini. Lebo izinto bengibuza zona. Yeah, anyways sikhoda. Kodwa ayenza. Yeah, kwakazakhala. Okay. Sandlula ke la mfana. Yeah dog, then ngaya. Alanda nina. Okay, tisho ukuthi thina uzizele ekhaya because of the rank you. No dog. No. Kajani mfethu. I was doing content. Ulande mina no palisa ngisho. No, when no palisa, wait. Inlande before or after Bopedi? After Bopedi. Before. It was before. Oh yeah, before. Ngathi bekuthi ngopedi yakho September. Yeah, dog. Ngalanda nina dog. I was like, thingizame lento le. Mara bengicela ukubona ilonto ivideo ka ekabani lo Quavo no Sawidi or whoever we can find that. Bashaya Q&A. So I was like, okay, thingizame ke uPetro kazi. Thingizame ngayi. So ngazama ngayi. Angazi unokhalelana mngani. Hayi, wena do yo. Khuluma nami ngikhulume nawe bro. Awujile. Okay. Why I need to washaya again, man. Yeah. And then wafika wabona ukuthi yaspana. Ngabona ukuthi yaspana. And then washaya show which is sfunukwazi angithi. Yeah, it's sfunukwazi dog. Yeah, dog, cause ngaqala ngopedi cause no khwethe. Yeah, dog. Yeah. So since like ungafuni uqaviwa ne? How like why bushaya channel ne? Like buqanthi uspana kanjani like what yini egayele ngithazina lento ngaspana mara ungabi behind the camera like ye camera no hlala behind the camera. I video yamachichi.
Oh. Phela bengikho ematshetshini. Yeah, but uboni Like ama-views show. So Phela amatshetshi ngishutha njengoba ngishutha noma ngisho ama-video, right? So mayikwazile ukufika ku-46,000 ngekho mina, so there's no use ukuthi ube ngibe khona, so manje ngifaka abantu babe khona, increase ama-views, so kanjalo dog. But then okay, Cause and this sfunukwazi manje lisa abantu ibalwisile ababhaya. So ngitshele something esifuna dog. Yeah. Hayi ukuthi isifuna ukwazi the reason abantu balwa. Abantu bayasaba iqiniso dog. That's the reason abantu balwa kusifuna ukwazi dog. Ayekho umuntu ofuna ukuziqinisa, iqiniso libhlungu nawe uyalazi iqiniso. Mabakutshela iqiniso uzohlabeka. So the minute bakutshela iqiniso ngawe uzohlabeka bezofuna ukwenza. Ufuna ukulwisa lo muntu lo. That's why wonke amasifuna ukwazi, okay, almost of them aphela ngokulwa, aphela ngokuxabana kwegame, vele kuphela ischeme. So that's why abanye basigcina basivulela ama case which abaphumeleli ngoba siyawazi ukuthi khuluma nami ngikhulume nawe. So what happened ni KUKUWE? KUKUWE dog, sabotage la. KUKUWE bena my episode is 5. So yazi ka bekuno ansibonile beshutha si 2. Bese kukhona some guy. Some guy bekumela ayofaka iaudio kuma clips. Some guy what delete ama clip. Awu episode 4 and 5. That's why I played episode 3. That happened yenzekile ngokuwe. Kodwa ke Okay, but isazobuya KUKUWE. isazobuya. No, like okay, and then waba ni empty house. What happened? Hey, empty Who was house. the winner? There was no winner, dog. Hey, they fucked us, dog. Yeah, dog. Hey, it's Dana. Yazi most competition ngaphunya one by one. So Dana sakhiphe ngenkabi, so yanzana masikhipa lenkabi lena ayifune kuvaya. So makayitshengisa ukuthi ayifune kuvaya. Nkabi or Not la umchita. So maka akafune kuvaya, ufonele oledi lakhe. Uthi ku oledi lakhe ukidnapiwe. Akusimkidnapile thina. Azazumlanda. Oledi lakhe khati phoyisa. Athi phoyisa eliphezulu ngikosho. So yeah dog makafika namakhata awo my 20 to 30. Bayajumpa mfethu amabonda bavuli basihlapa ngempama. And ukawa khona umile lapha eminyango. Egate uphethe suitcase dog. Mangivula igate because livulwe yini igate. Mangivula igate ngishaya ngesicimo. Ukawa uyaphuma. Sibone la ukuthi okay nangu ukawa ubiza amaphoyisa. Wathi ukinichiwe. Bashaya ngempama dog. Basithathele isikhiya sendlu. Bafana nesikhiya sayosibhela out ebusuku. Then aphelela la. Mara naye iyabuya. Kodwa ayiphelelanga. Ngikhiphe into engaphelelanga. So yeah, sizoshaya i-redo. Sifaka abasha. Bese ziyakhala futhi. Bese zakhala. 10k bafethu etafuleni. Or prize 10k. Okay, Yeah. 10k. Hanyabuza wenki. Khuluma So nami, like khuluma nawe. ukile wabona ne ecava ne phela mina ngithi ngigayile ama advice ne Lapho nalapho. yeah Yeah. ngayile ama advice. So since like I think how do you feel because of abana masingathi sikhuluma amavara Yeah. wawe ukuthi ni wabuildile ama influencer manje antho Yeah. sibaningi esigaming no ne not talking even about YouTube sengikhulumela like cases ku Facebook yabo Yeah. abantu ababhaya man like that exposure ngithola Yeah. how do you feel like about that ukuthi yeah wasinika like they must push in a way Mara ngifila great ne. Kodwa into engibonayo ukuthi abanye benu without me benzoqhubeka nibe ama superstars ngisho kanjalo. Uthanda ukusho kanjalo. Kodwa ke yeah, ngifila great inkabe yami because ubona abantu baphumelela abantu abamnyama especially ubona abantu baza kimi bazocela ama advice nabo abashuthayo khona abazayo
bazobika ukuthi isitock shoot angithi hayi go ahead bafethu, it's a business, it's a competition yabo. So yeah, ngifila mnandi ukuthi ngibuild abantu i-image yabo, abanye ngibuilde kabi, sorry, abanye ngibuilde kahle, danko. Yeah, so yeah dog, yeah, ngifila great. Ngithembe nabanye nani nizwenza kanjalo kabuzami iqhubeke njengoba ngibona intwana yakho ngaphakathi, so uyayikhulisa grand. Yeah. Kodwa yeah boy, yeah. Hopefully nizoreach leyo point ekumele ni reach because the potential ibhali it's no cap. Danko bafethu. So what happened to your old account? Which one? Le YouTube. Yeah, like ngithengisile, sure, ngithengisile. Ibhayisile. Yeah, so like manje go. So how many subscribers? 17, 18. So why buy something like yeah, dog, you see to something YouTube dog ne. Njoba ngitshelile ukuthi YouTube bengingekho da. Kangaka. So ukuyibhayisa kwami azange kungihethe nganext because i-offer be right. Be perfect. So bengazi ukuthi okay ngizoma ngiqale entsha then ngizobuild. But I cover with like kunzima ngiqale nje like kube nama episode cover up amanto yangithola abewa extreme bawashisa. Yeah, it's fine. Khona amanye azoshisa futhi. And abantu ayikuthi laba bebe subscribe lesi bafile. Yes, kuzoba nzima ukuthi ba subscribe again because mangibathumela link bacanga ukuthi basa subscribe, which is fine. Yangithola. Maba yobukela ama episode ashisayo bazo subscribe. So yeah, so maybe ngizondlula futhi ngiphinde ngithengise because mina iplan yami ukuthi ndo ngathengisa vele, ndo ngathengisa. Mangithole offer nje great ngiyayithengisa ngiqale nje. Abantu abashi. But and ama requirements ukuthi unless ungawa reacher. Plus you are sure okay ngiyabuzwa. Okay, so yaqava ne kube nabantu like yabona ubonile like some people how people felt ngithola izinto like makuya kwesikhathi ngithola others bacount sijiwe ngithola ne and like kuba nabantu ukuthini abasitshela ukuthi angiphinde ngishute or ngihambe ngovela dana and stuff. Like kube namakuma ukuthi uwenka kahafi yangithola yonke idea. Tell us about that. Okay, ngabe yami yabona ngishayisa kaphuri ke. Shasizizwe uphoro ushilo ukuthi mawuze studio sakhe usebenzisa amanzi akhe usebenzisa which number ngiyazi leyo usebenzisa ukudla uyothenga so kahle kahle une right ukuthi athole yonke imali yangisa so kuphuma kuye ukuthi uzonipha imali or angeke aniphe imali or whatever uzonifeature or whatever yangisa so nathi ngiza kuleyo point kapholi which is makwenziwa lezi zinto engizenzayo at the previous shows ne this provided our who was buying the food the drinks everything uba since now bukhona some of our show kukuwe okay sikhulume kukuwe makudliwa bekuthenga akuza khuluma ukuthi bekuthenga abantu thenga wena fee thank you you should bekuthenga mina bekuthenga yena yonke into beyithengwa yimina yangithola so kahle kahle ngiona yonke into okay yangithola but then kuzoba ne hate and stuff akabe yamabona mina ngihethwe kakhulu empilweni angisenanda because ngibuye eMpumalanga ngihlala eMpumalanga ngihlala eNorthwest ngihethwe kakhulu so i-hate amagama abantu yini nani azingeni ke kimi ngabe yami zishaya ngapha ziphume no pressure out like bakhuluma lezi zinto lezi vele ngijabula kakhulu ngisho ukuthi ngine-impact empilweni yakho njengoba ukhuluma kanje ngami okay yeah so i-hate ngabe yami into ekhona regardless of the situation ukuthi umuntu uyakuthanda uyakuzona
Ye nalokuthanda khona into azokuzondelayo kodwa engakutshengisa yabona. So I-hate ikhona, I-love ayihithi khona kodwa I-hate ikhona, I-hate ngibonile kakhulu empilweni yami kalami. That's why ngihlezi ngiyi-one, nginabanga ngabobhuti. Abobhuti bayi-3-4. So abangani ngibafoni because I-hate ngiyazi though. Hate yami impela. So ayingihlabi indawo ayinako. Instead of ukuthi nami ngihate back ngitshengisa uthando. Khona lento ethi you kill them with kindness. Babulala ngento e-right. So okay. Sekune presenter entsha for in sfunukwazi ne, which is Jovis. Jovis si present entsha. Nah dog. Jovis bekuyi-presenter yami yokuqala. Ku-Hope nokwethe. Oh yeah. Angina-presenter mina dog. Ngipha abantu ama-opportunities ukuthi ba-present. Uyangithola? Wonke umuntu ofuna bangithexta wengikupha u-present. Okay. Idla mfana ka. Yeah. Ngithikiza mfana ka. Uzopresenta. Ukhozi beka-present izolo. Masinhle uzopresenta lelandelayo ufuna ukupresenta tickets ba. Khona namanye amajita ke asazopresenta so ngiyayishintsha. Yeah, so angina present. So like okay, what happened to Upop? Upop ne. Ukuthi bekayipresenta. Bekayipresent, bekafana na being exchange. Yeah, naye makafuna ukubuya uyabuya apresente change kanjalo because makupresent uPop bikhona abanye abapresentayo boJovis ababani abombeje yazo. So yeah ukuthi uPop bese kavela kakhulu. Yeah, bese ngathi we presenter le kodwa na beka guest present. Yeah, beka guest present. Yeah, basically yeah. Usazobuya makayena. Yeah, makafuna ukubuya wenki ukupresenta show wazakala. Nakhona ka Pop textanga maybe amkhwaza ke nyana. Nah, since big actually vela nah. Upop obviously angithi okay asithi okay. Ngizo shaya show. Akunanda ukushaya ama show guys. Ngifuna ukuyishayela la ku kimi. Ukhona wena. Mele uba na present. Yanke. So bese ama show bese siwashaya abo Pop. That's why bese kavela kakhulu every time we because bekugugu. Yeah, that's right. So yeah, shona uPop umkayile iskill so present. Would you say it's like okay umkayile skill? Nah. Namanginaso skill so present. Okay ngithi angikwazi kodwa angazi ngapresent so ikuye sho ukuthi basically yeah into ngisho like ukuthi uyasho ukuthi like we activate umfikise like realize into bekuye maka like yakanga realize sure lapho ngasho ke ukuthi ngigayile i-stage opportunity ngathi hayi nayi. So basically wena in a way ne in everything oyenzayo but abantu uyaba like uyabavusa that's why igama yami ku yeah kodwa yedwa ngikabantu ama-opportunities though basically yeah because ngiya-appreciate mfethu abantu ngiyaba-appreciate yeah ngiyazama mfethu awukho okay ane ngiyakuzwa like, subscribe guys. Yeah, thanks for coming. Subscribe to Petro TV. Road to 100K, but yeah. Oh, one way so it's 100K because amachita is assistant. Nala machita se PTA. So still 100. Yeah. Subscribe. Now tune in. Shout out. Check the shows and everything. Yeah.